Ngiyanibingelela zihlobo zami zonke egameni likaJesu. Onibingelelayo uBishop Gcina Masuku, umholi ebandleni leGod Praisers Zion Ministries. Sithi nje bazalwane, ngenxa yothando enisithanda ngalo, niyasupporta kakhulu, siyabonga. Nathi siyanithanda, sithi asiveze ama-awards akhona, i-LockDown Gospel Music Awards. Sicela ukuthi nisivotele USMS uvote ZGG06, uthumele kule nombolo lethi 6677, lokusho ukuthi 6677. i-SMS ibiza u-2.85 iyinye. Thumele nje ama-SMS lamaningi ngosuku, ungawakali sihlobo sami. Every day uyoze uyoma ngomhla ka-7 November, i-deadline ilapho. Siyacela bazalwane, siyanithanda kakhulu. Uya SMS-a nje Eswatini MTN nanga Eswatini Mobile, uya SMS-a. Yebo, sike sabuza ukuthi ngaphandle ke bayakhona nikusupporta, kwatholakala ukuthi vele ungathi kuseyakhona lokushaya kancane. Siyacela nje izihlobo zethu eSouth Africa, siyanithanda kakhulu vele. Iyala le message, kodwa nje ungazama ubone ukuthi kwenza njani. Nangabe unezihlobo ngapha eSwazini, abese soyabaqela obaziyo ukuthi abamane bavote. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyanithanda nonke egameni likaJesu. Amen.